Asingakhathali ukwenza okuhle kubantu kunomvuzo. Asingakhathali ukwenza okuhle even nakuthina kunomvuzo. Ngeke wawubona manje kodwa ukhona. Ukuthi indaba ethatha ibe sensitive uthi uphinde uthi angenze kanjani, ngenzele kanjani umuntu okuhle osengilimaze wangilimaza kangaka. Kodwa sizothi ungakhathali ukwenza okuhle njengokwenza nje ube umuntu owenza kahle, ube umuntu ophilisana kahle nabanye abantu, ube umuntu okhuluma kahle nabanye abantu. Silinyaziwe sonke masingahlala phansi sikhuluma ukuthi silinyazwe obani nobani nobani benzani. Sonke sithi singagcina siyeke ukwenzela nokuhle. Gcina athi uNkulunkulu mayithamba usiza lo muntu akhulume kuwena. Uze uthi khona into ethi angahambe ngiyomsiza lo muntu osenkingeni. Bese ithi hey masuphindeka. Ugcina ungenzanga kanti usekhulumile uNkulunkulu Moya Ongcwele kuwena ukuthi wenze okuhle. Angazi ngikhuluma nobani namhlanje ekufanele ngabe wenzela umuntu okuthize kodwa ubanjwe iexperience. Yebo siyavuma. Angeke usenze njengomuntu ongakaza headache kodwa angeke siyeke ukwenza okuhle ngenxa yabantu. Sigcine sishintsha uqobo lwethu ngenxa yabantu abasenze kabi. Ungayeki ukwenza okuhle.